Jesus. Oh, ngoba baqala ukufika for the first time ngoba ngiyabona ngoba ngiyabona iqala ukufika bazalwane wesisa abancane bonke nje baqala ukufika if yaqala ukufika awuzange isandla if it's your first time awukusami. Okay siyacela sihlale phansi kancane. Ngiyacela bazalwane all-clap our hands shaye isandla kakhulu sishaya indoda kakhulu ngiyazisipha izwi esizalanisathola ngesikhathi. Hallelujah, passing from the Prophet. Shine his hand out to shine the Marashanta T.ship shine his hand. Speak his Shama Kola. Hallelujah, Shama Kola. Speak his hand. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Itamantali ijino otala osea
Ungavula umlomo wakho just for 2 minutes in prayer. Father, we thank you, Lord. Unayinto ongayisho enkosini. UNkulunkulu ezulwini phezulu emhlabeni phansi. uNkulunkulu ongcwele sahlangene Nkosi ebusuku. Siyabonga Nkosi. Sizosho njalo uNkulunkulu ongcwele Nkosi simakade. Sizothi Ebenezer uNkulunkulu osigcinile kwaze kwabalapha. Marashanta liyakhona baekhaya asumaya. Zelia okhaya usamaya. Ipathula isuma ekhaya. Ikhosi mantoshabaya. Siyabonga uNkulunkulu ongcwele Hambanathi Nkosi Jehova uNkulunkulu waseSalema. Udumo namandla nobukhosi benkazimulo. uNkulunkulu uzikhazimulise Nkosi ngekristu Jesu. Ebusuku ukhulume nempilo yethu uNkulunkulu. Sesizakale siphinde siphile siqiniswe. Uprofete kithi ngamandla amakhulu ngoKristu Jesu Nkosi. Amen. May take our seats. Amen. Sanibona ngozimama. Hallelujah. Umnandi balapha. It's nice to be here. Ngibona lapha sisongeleza ikhaya zethu. Nangabe khona COVID-19. Sho kuma 2K. Hallelujah. Sanibona bazana zinabahle ebusuku tanisha izandla enkulu. Kama ufika kuleyo ngakaqala isibongo L Msubo ngiyamthanda uJesu ngiyakholwa ngisindisiwe. Amen. Inazinabanithi bazame izithi zinjabule. Jehova isabele ngempela. Angisho ke kapteni ngoba ngiyipreacher namhlanje. Hayi cha kahle ngalomoya kapteni. Cela ubingelele utata, my father in the Lord, Baba Mzobe. Hallelujah. Umama egameni likaJesu bashayithathe inkulu bazalwane. Ngibingelele bonke abafundisi abakhona egameni likaJesu. Ngicela ungababantu baningi kakhulu namhlanje. Ngibingelele ubaba, ngibingelele umama egameni likaJesu. Siyanthanda isenhlizweni yethu. You are our reason why we still keep on coming. Amen bazalwane. Yes, you are the reason. Isizathu why singagive up. Amen bazalwane. uNkulunkulu anibusise. Ngicela ngimoshe isikhathi. Nginedeal lapha notata yokuthi ngifuna kuma 10 minutes. Amen bazalwane. Ngizwa kodwa isithuka siphakama ngamandla. Ngiyabona ngempela ukuthi kuzoba 10 minutes. Amen. Cela sivule amabhayibheli ethu amahubo 124. Tamanana uNkulunkulu kubonga ukusindiswa Nkosi. Hallelujah. Moya wami ngizwa nje uyidusi Nkosi bafethu. Laba basethi bafethu iperfect ke namhlanje. Guys, nishaya izandla bafethu. Ngenhliziyo. Amen. Nisethe kahle abantu abakhulu siyabonga. Ngicela bazama ukufunda ukubonga ukusindiswa Nkosi. Amen. It's very few verses. Amen. Lithi kwelami ukubonga ukusindiswa engozini enkulu igama lokukhuphuka likaDavide. Uthi verse 1 uma uJehova bengenathi makasho njalo manje uIsrayeli. Uma uJehova bengenathi lapho abantu besivukela ngabe sebesigwinyile ekuvutheni kolaka lwabo kithina. Amanzi ngabe asewele phezulu kwethu udlule isikhukhula phezulu komphefumulo wethu udlule phezulu komphefumulo wethu amanzi akhukhumeleyo. Ela nje ama strings are soft. Amen. Makabongwe udlule phezulu komphefumulo wethu amanzi akhukhumeleyo. Makabongwe uJehova ungasinikelanga ukuba sibe impango yamazinyo abo. Umphefumulo wethu uphunyukile njengenyoni ogibeni lwabacuphi. Ugibeni lwaphukile thina saphunyuka. Usizo lwethu lusegameni likaJehova owenzile izulu nomhlaba. Mhlawumbe khona uphethe lesingisi bazalwane angivulele egameni likaJesu. Ngicela basetsele 10 minutes dot. Uphethe lesingisi yes sir. That's Zulu nonke lesizulu ngiyaqala.
ngicela nesikisa ngiphe ngingana ukuvula leli vele lidayise leli nama-advert amaningi ngiyacela bazalwane angisheshisele ngizoyifundela ngenxa yesikhathi. Amen. Lithi ngesingisi, if it's not have been the Lord who was on our side, now may Israel say, if it's not been the Lord who was on our side, when men rose up against us. Amen. And then they had swallowed us up quick when their wrath was kindled against us. Amen. Our soul is escaped as a bird out of the snare of the fowlers. Thank you so much, say. Baba, siyabonga Nkosi usuku ngezwi lakho, busisa Nkosi ufunda kwezwi lakho uKristu Jesu Nkosi. Amen. Sanibona ngibazali noma ngingabheka ngapha manje. Amen. Mothanda umvali iBhayibheli ngoba ngizofundisa. Amen. Zoma nje imizuzwana embalwa. Ngiyabonga uNkulunkulu mangcwele ngethubele nje. Ngibonga kakhulu uDada egameni lika Jesu. Amen. Ngethuba elinjengaleli elingabalekeleki. Amen. Mhlambe ke sixoxe kafushane ukuthi leli hubo libhalwa uDavid bafowethu. Ngoba phela umshumayeli angithi mawuma ufika ubeka ivesi bese ubeka irelationship phakathi kwevesi nabantu. Amen. Uma ungazothatha ivesi elingarelate nabantu, lelo vesi lakho li-useless. Ivesi lakho nje lokuthi mhlawumbe uma uzela thoka ungafiki kwidoda lelo umfundi yabo bese uyalala. Amen. Kodwa if you are to go to people and minister to people as a preacher, you choose a verse that is relevant elihambisana noma linobuhlobo nabantu. Amen. Bazalwane intro nje ngiyangena kuyona. Amen. So mhlambe ngilande ke intro ukuthi how are we related to this verse of today. Ngiyoqala nje senza sihlobane naleli verse ukuthi siyakholwa singabantwana bakaNkulunkulu. Amen. Okwesibili libhalwa umuntu othanda kakhulu indumiso ogama lakhe uDavid. Amen. Le ndoda izalwa indumiso. Le ndoda ithi mayibhala ngelinye ilanga ithi the joy of the Lord is my strength. Amen. Le ndoda wasn't skillful, mhlambe ayifani nogama ayifani no Paul, whereby Paul enomuntu wamtrainer ogama lakhe uGamaliel for 3 years mangaphosise ekunika noma diploma noma uyibiza ngani. Amen bazalwane. Uthamba yoshumayela lo muntu esimdlayo wayengenayo mentor eyayimentorisha umuntu wayemdodisa. Niyezwa bazalwane, wayengenayo umuntu njengoba uMzobe uDavid. Amen. David umuntu we-rejection. Amen bazalwane. Ngilanda ukuthi sihlobene kanjani nalo muntu. Amen bazalwane. Umuntu owayelahliwe nasemndenini wakhe owayethathwa njengokuthi uyiveza ndlebe ngeke ngisala the story nahamba isikhathi kanti ngifuna uma 10 minutes. Amen bazalwane. So lo umuntu onkulunkulu ondumiso yayubaba wakhe noma indumiso yayamandla akhe. Ngiyabizwa bazalwane. Uthi ngelinye ilanga noma ngihambe esigodini sethusi lokufa angisabo kubi ngoba wena unami. Amen bazalwane. uDavid wayengenalo ithuba mhlawumbe lokwazi uJesu njengami nawe. Amen bazalwane. Kodwa wayazi uNkulunkulu God as a Father. Wayemazi kwi-dimension ehlukile uNkulunkulu. Nkosi yami ngizwa kuvuleka amanye ama-ports kwelikamoya. Wayemazi as a Father njengoba mina ngazi ubaba wami ungizale enyameni. Amen bazalwane. Mhlawumbe ufuna ukuprova lokho uDavid ekhona la bhala khona athi ubaba nomama bangidelile bangishiyile athi kodwa uJehova uzongamukela. In other words, uNkulunkulu wayengambheki njengathi esithi Jehova wena odala amazulu nomhlaba. Kodwa uDavid uma ebheka uNkulunkulu wayembheka njengomalusi, wayembheka as a shepherd, wayembheka njengomuntu okwazi ukuthatha amyise emfunela lokuphuzisa. uDavid wayethi abangani babengama-understand kodwa beyedwa umuntu okwazi uku-understand ogama lakhe lokuJehova.
David umuntu onjalo ngelinye ilanga wakwashiwa ingane yakhe yamushiya emhlabeni nabantu bangazi bazomduduza bathini uNkulunkulu uqabele naye ngokumbathe nonkosikazi womuntu abantu abamu-understand as a king washo ukuthi umama naye ngeke amu-understand ubaba ngeke amu-understand uNkulunkulu ubaba wakhe uqabele naye wafanele ambothi amathi umlotha agqoka amasaka athi ngonile kuwe wena wedwa ngakwenza kube emehlweni akho ukuze kuthulungele ekhonweni kwakho ukhathe kwahluleleni kwakho athi ngazalele kubini umama wamthabatha esonweni bheka uthanda iqiniso ngaphakathi enhliziyweni wamfundisa ukuhlakanipha ekujuleni kwenhliziyo yakhe amanye amazwi ukuhlakanipha akakufundiswanga ubaba wakhe wayebona ivezandlebe kodwa wakufundiswa uNkulunkulu athi wamfundisa ukuhlakanipha ekujuleni kwenhliziyo yakhe athi ngihlanze ngengiyisuphi ungihlanze umhlambulule ngigeze ngibe mhlophe kuneqhwa bese thongizwisa intokozo nenjabulo ukuze thabe amathambo awathokozileyo. In other words, uDavid lento yobuNkulunkulu yejoy it was his strength ngoba akekho umuntu owayemunderstand uDavid injabulo yayamandla uDavid ijoy yayifana njengathi sithi sithandaza ngo-12 sithi khunama athaya elehesoma athoya shane etholia asamahaya uNkulunkulu ibanathi bese uNkulunkulu yasiqinisa David ijoy kuyena yayamandla akhe. Amen. So lo muntu onjalo ke uye lobhala la amahubo ilothi noma kuhamba esigodini senzuzo lokufa uthi amsaba ukuba akakhotha ubaba wakhe akakhotha umfundisi akakhotha ama-fasting uthi noma mhambe esigodini senzuzo lokufa abesethi angesaba okubi abesekhomba phezulu athi ngoba wena unami uNkulunkulu wami. Ngelinye ilanga loDavid engikhuluma ngayo wasasongena la besiyathandaza uye lokuthi ngiyaphakamisela amehlo ami xa ngiphakathi ezintabeni abesethi usizo lwami livela phina abesethi usizo lwami luvela kuJehova yena owenzile izulu nomhlaba. Ngoba uma umzalwane it's very important ukuthi ube ne-intimate relationship noNkulunkulu udlule kwi-relationship intimate relationship ubudlelwane obunzulu obujulile ngoba njalo uma inkinga ifika azibuzi ukuthi uthandaza kangakanani kodwa zisuke zizoquestiona ubudlelwane bakho noNkulunkulu. Uma inkinga ziza kuwena zisuke ingabuzi ukuthi usindisiwe yini isuke ingabuzi ukuthi uyayikhokha yini ishumi kodwa uma ifika isuke izobuza ubudlelwane ukuthi wena la kamsindisi ungakanani ukhwela amavesi yini noma ivesi likwena ngaphakathi wazi isiphambano yini noma isiphambano sikuwe ngaphakathi nina usenahayi uma inkinga zisihlasela zisuke ingazile kuma-fasting ethu ngoba kuyenzeka sifaste kodwa sibe busy no-WhatsApp kuyenzeka sifaste kodwa iy'ngane zisihluphe kuyenzeka sifaste kanti nobasijona ufuna i-target yakhe ukufasta kugcine kuyimveni kugcine kungenamandla kodwa babusisiwe labo abanhliziyo abihlanzekileyo ngoba bayawubona uNkulunkulu ngoba uNkulunkulu ufunwa ngenhliziyo. Uma nesitha sifika asizi kwimthandazo kodwa sisuke size enhliziyweni ngoba lokhu ungakholwa kodwa ukuvutha kwakho akuleke kwilimo ngoba abanye bayafundiswa ilimo kodwa ukholwa kuleke enhliziyweni. Ngakho ubhala kahle ubani ongayazi inhliziyo yomuntu ukuthi yimbi engumkhohlisi ina ekha ushamahaya siyabingelela ezulwini ina ushathea hele samaotayila asaya webazalwane lento yethu engenhliziyo lento yethu ingobudlelwane hayi kuleka ngafisa 5 minutes phela
bazalwane ngokudlala sekuyafana manje asinike nanokudla kwangempela. Hallelujah. Ngoba lezikhathi ezisilindile ngiyakuvulele zizosibuza ukuthi how old are we? Not only how old are we, how deep we are in our Lord. Yes. Sibangela kulekana, this is a declaration ningangijahi. Uyabona mase iphithiwe ngoKristu. Kusuke sekubuza ukuthi udlulile yini evesini. Uleli verse uNkulunkulu uliza ukhona yini kuwena ngaphakathi. Ngoba number 1 uqalwa yihlobo. Sithi ihlobo sawubona mfowethu unento zami ezibandayo ngicela ungifakela zona efrijini. Kunento zami ezibandayo nomama athake sibonge mntanami ukuthi uNkulunkulu uhambile nathi kwaze kwala. Kunento soyihlaba la ekhaya. Siyacela njengendoda endala ube khona seyifuna nemali yakho. Bese uthi uyabheka umama wakho uNkulunkulu wasemhlabeni lithi ivesi ihloniphe uyihlo lonyoko ukuze izinsuku zakho zanezweni. Awuthi uyaphenduka kuMateyu athi uMateyu othanda uyihle nolinga ngaphezulu kwami akangifanele. Athi umuntu kumele ashiyeke umama wakhe nobaba wakhe bese eza kimi ngoba isitha sakhe ngiyakusenza kuba bendlu yakhe. Athi uNkulunkulu ezweni lakhe isitha sethu kuyakuba uma wethu nobaba wethu. Athi mbazo athi libekiwe izembe athi umakoti uyakuba isitha nobabezala. Hayibo ngenxa yezwi. Mawuthi uyambheka umawakho uyamthanda awukwazi ukumphoqa. Mhlawumbe wena onefriji ekhaya bese kudla ukuthi ivesi ulifundile noma uligwiyile ngoba lezinto ayifani. Ukufunda ivesi, ukudla ivesi nokudliwa ivesi akufani. Kwenzeka ulifundizwe kodwa linqaba ungena ngaphakathi. Kuyenzeka izwi ulifunde kodwa linqaba ungena ngaphakathi. Ngoba izwi linomona lifuna mawulidla ulidle lodwa ulidle sanjalo. I remember when I was preaching at school, I was 17 years of age. And ngangithi ngishumayela zosisaphatha. Ngithi ngehlezi hawu Nkosi yami engizoshela bani kusasa. Wathi omunye ayisale lento entshumayeleni yami Msubo. Yazi indaba it because I'm relevant, I'm youth. Intshumayelo yami ayiphelele mayingadluli lapho. Ingakho ungabizwa ngiyikhehle. Angikho lapho ngiphendula wena onebuza mniki. Hallelujah ngiphoxe futhi. Amen. So ngithi mangishumayela kube khona into ethi hawu Nkosi yami ngoba mashumayeza ubani ozomqoma kusasa. Hallelujah bazalwane. Ngathi kodwa uNkulunkulu wami ngizokwenza njani? Ngathi ngiyalahla. Ngathi ngoba ngiyabona anginawo amandla okuphikisa osisi bahle kakhulu. Kodwa uNkulunkulu wami ngizokwenza njani? Ngathola isecret ukuthi lento ayikho ekufunela amandla okuphikisa. Amandla sekudleni iwundlu lona lizongena ngaphakathi. Ilona lomthambo kaNoah. Mina nawe we don't have umthambo kaNoah. Kodwa iwundlu linqobile. Uzospend isikhathi ulo masterisha ukuthi no emfaneni you will never win. Leyo battle yashuluma wakho mhlawumbe ingakho uzalelwe ngaphandle komshado. It because of that battle. Namhluluma wakho leyo muntu ungubanike wena kwashule kukhokho wakho kwashule kuma wakho nawo uzalayo. Lento ithi ngiyimundlu bayini labasiya lini kodwa ngiDavid. Amen bazalwane. Lezi zinto bazalwane sibhekana nazo zidinga uNkulunkulu. Amen bazalwane. Singena ntshumayeleni namhlanje. Leli verse ke esifunda kulona. Sefuna ukuhlala phansi. Sinedili nobaba ka 10 minutes. Le ndoda ebhala la. Ithi le ndoda omuJehova bekenathi. Makasho njalo Israel. UJehova bekenathi lapha abantu besivukela ngabe sebesiguyile evutheni kolwaka lapha. Anguphi staff mzalwane ungamlindeli uSathane ezenyoka. Wagcine idini. Abantu bangiphindeni. USathane ungamlindeli njengenyoka wagcine idini.
uyokunyathela ithi uzange bafundisa inyoka nofezela. Mina I thought kushiwo inyoka lezi ezibonakalayo. Ngize angikaze nginyathele inyoka, angazi ukuthi ngisazoyinyathela. Kodwa ngiyabona ukuthi ngizoze ngiyezulwini ngaze nginyathele inyoka nofezela. Mengibona inyoka iyabaleka, mangifuna ukufeza ivesi, ngimhlekisele kancane. Inyoka ayinyathele kuyabaleka. Ngibe nokufeza ivesi. In other words, let ayisho inyoka lebonakalayo. Kodwa makukhulunywa ngenyoka kushiwo abantu abambaqambile abathi mngani ngiyakuthanda. Mina ngithi ingubo iyakufanele ngakusasa athi ngibona nje. Ungqoke ingubo yakho. Ungene emshadweni athi ubona nje ingo yakhe yayisifuna ukuhlukana naye. Ngamncengela. Nonke. Namhlanje umtshele, namhlanje ubaba kaBoy, nothi ubaba kaBoy, umjolo loyo. Ubaba wengane yami, ubaba kaJoy, ubaba Boy Joel benjolo. Ubaba wengane yami asabhekana naye, ubaba wekhaya, iKapa. Athi hawu dadewethu, enza nje ahamba engale athi we, ubona nje abathandayo. Seku 3 months. Inyoka umuntu okhuluma ulimi olubili oyedwa. Ngiyakuthanda aphinde futhi ngale enye. Makhulunywa ngenyoka, khulunywa ngabantu abanjalo. uNkulunkulu ekufuna ukuyisa kwenye level ukudedelela abantu. Mhlawumbe ngicabanga ukuthi ngisuke into engayisho. Wemazalwane, ilevel enye kwaKristu Jesu ayisho kwemunye umbuso kuphakanywa ngumuntu. Awuthi ngijulele ngoba khona abantu abashumayelayo. uDavid before emkhosini uNkulunkulu wayetesta kusho kokugcina inhliziyo yakhe. Ngoba mawuzoba mkhulu kakhulu isikalo sakho ufanele kwazi ukuthi abantu abakhulu uqala ubahloniphe, ubasaba abantu abakhulu njengabafundisi, ubazise. David wanikwa ichance yokuthi uSaul wayemuphi phambi kwakhe efuna ukumbulala. uNkulunkulu wamnika ichance ukuthi ambulale uSaul. Kodwa uDavid wavula iphasi test, wakhalisa uNkulunkulu. Wathi weNkulunkulu ngomthinta kanjani ogcotshini? Ngeke walifunda kahle iBhayibheli. Yayikhishiwe incwadi ukuthi angambulala. uNkulunkulu wayenikile authority enjalo because this guy has to die ngoba fanele athathe as a king. Kodwa uDavid wayeprove ukuthi I'm not a king, just a king. Kodwa ngiyiking enobudlelwane noNkulunkulu, enobudlelwane nawo. Wathi namanga Jehova ngiyaphasa le test ukuthi ngumgodi ovusiwe nomgodi womhloniphi. Wafike wathatha ingubo encane wathi ubani ongathini ogcotshiwe kaNkulunkulu. Waqeda wayoma entabeni. Wathi we David bengizokubulala kunalokho wajezisa izinceku zakhe. Wathi David khona izinceke engakusevi kahle lapho. Saul khona izinceke engakusevi kahle lapho. Mina ngifike ngaze ngadabula ingubo yakho. Nansi ikemba ngabe ngibulele. Wathi kunokuthi athi execute judgment abulale lo. Wathi khona izinceke eziseduze kwakhe nomoya omubi wokulala phambi kwakho engagadi. Sengozini David. Hayibo Saul, usengozini Saul. Unezinceke phambi kwakho efuze ngabe zigadile. Ngoba lokugada umuntu kaNkulunkulu kuyithuthi. Khona umuntu obizwa in the kingdom of God agadu abizele ukuzogada nje ukuthi inceka kaJehova mayilele ingafi. Wenze uNkulunkulu akubizele ukuzogada umuntu kaNkulunkulu. Ubone nevesi lingavuki kanti ivesi vele ivesi akulona lakho wena ubizele nje ukuzobona ogada umuntu kaNkulunkulu. Athina sonke esibizele ukuphatha umbhobho. Yenzeka iBhayibheli ufunde from Genesis to Sambulo. Kodwa abikhona uNkulunkulu ayikhulumayo. Kanti vele uNkulunkulu ubizwe uyakhuluma. Ungangeni mayijajwa. Ngingena Ministries manje omkhulu. Amen. Wathi uhambe nami ngiyakuzwa mfundisi. Kodwa ungangeni. Lezi zinto ezibahle. Kuyenzeka uNkulunkulu akubize uthi ufunda iBhayibheli angakhulumi lutho uNkulunkulu. Kanti uNkulunkulu vele wena udinga intshumayelo. Unentshumayelo ekudlayulele ebusuku. Engeyinde ethi kazi udlile yini umuntu wasezulwini. Engeyinde ithi kazi nje udlile yini. Kazi imoto yakhe inawe yini
petrol. Ngoba indiza kangaka kazindawo inopetrol. Kaze uNatasha noSamuel badlile. Wena ulindele ukuthi yazi ke le yindisent. Abanye kubathatha 5 years ukuze baqonde leyo assignment. Kunabantu eBhayibhelini ongeke uzwe kuthiwa bavusa isishosha nesizodwa. Kodwa yozwa kuthiwa uJesu wayeseva abantu besifazane. Babemwashela igomba. Uthi uyezwa wayesemkhunjini kwakukhona nabantu besifazane. uNkulunkulu uhlakaniphile phela. God is wise. God is wise. I-apostleship, ama-apostoli abawu-12 akabaqedelanga abantu besifazane, akabaqedelanga bawamisa bodwa abantu besifazane bengekho. Ingakho uthi uyezwa kubona ama-apostoli, uthi uyezwa uMaria, ngazi Maria kaJesu, Maria webahlukanisa uJesu. Amen. Ngamanye amazwi ayiphelele lento kaNkulunkulu yokuhamba kwevangeli kaNkulunkulu bengekho abantu ababizela ukuzoba seduze komuntu wasezulwini. Awukwazi ukuba seduze komuntu kaNkulunkulu kanjena nje ukuthi sawubona ulale kahle. Hayi ukhona umama for that part, don't worry. Uyasho hayesele nenhliziyo. But kodwa eyakho nami ijuthi yokuthi singathumeli inhliziyo. Amen basalwane. Ile yokuthi umuntu kaNkulunkulu ngibona udlula kanti ngiphinde ngakubona udlula kanti uphinde wadlula. Kaze upetrol nawo yini? That's the truth. Kunabantu abanjengoJosefa ngikuleli vesi. uJosefa akazi uzwe kuthiwa eshumayela njengoPetro, awukazi kuthi uyindwala, kodwa uzwa kuthi uJesu emva ukuthi esefile uJesu eselele ethuneni. Ithi iBhayibheli kwaqhamuka umuntu ethi uJosefa umfundi kaJesu, that was the richest guy. Wafika wazothatha umzimba. Imagine this guy wayemsefa uJesu, wamsefa noma esefile. Bafika e11 wamsefa esefile sethule, awuthi khulume kabi. Wamsefa uJesu ase-useless. Uyosifulela umprofeti. Hayi bafethu, nisho phela amakhona umuntu okwenza amadlozi la. Sibiza ukubongwa, ushumayele ngedlozi. Amen bafethu. Ngedlalena lapho. Amen. Wamsefa esefile, useless Jesus. Kodwa uJosefa wafika wazothatha useless body. What this useless body was once not useless. Kwake wangaba useless. Ngoba akekho useless umuntu kaNkulunkulu othwala uNkulunkulu. Umuntu kaNkulunkulu useless eyedwa, kodwa mayethwala uNkulunkulu useful. Akupheli ngakho nje sizothi Ebenezer. Akupheli ngakho ngoSunday. Ongenayo imali nje oseyiqeda njengami, mhlawumbe sekusele imali ethize engikwazi ukuyisho, mhlawumbe incane kakhulu. Ngizohamba ngiyoyiboleka. Ngoba ngizobe ngizobonga uNkulunkulu Ebenezer Nkosi. Ngizobe ngizothi Nkosi, uJehova. Ibelvesi. uJehova bengenathi, makasho njalo Israel. uJehova bengenathi lapho abantu besivukela ngabe sebesigwenyile ekuvutheni kolwaka labo. Kithi ngoba kuyiqiniso ukuthi abanye bethu abakafike ezingeni lokwazi ukuyithandazela nokuyilwela izimpi zabo. Umuntu obalwela izimpi, it's a pity. NgokaJesu ngokwe-level estandard sebandla kufuzela ngabe kusanjalo. Kufuza ngabule radio noSisibo makuqhamuka idimoni lesikhova abafoni bafonele umfundisi noma bafonele uPastor Lumsana. Fuza bayavuka bathi asikho isikhala esilolelwe mina esiyaphumelela. Nalo lonke ulimi olumvukelayo liyakwahlulela. Kodwa ngenxa yokuthi kule radio Nkosi yami isandla sikaJesu akakwazi ukufika kuleyo level yokukhomanda umoya, mhlawumbe usalova, mhlawumbe ngenxa yomsebenzi awusebenzayo akaka-understanding ngisho warfare prayer. Wazi umthandazo wodwa ukuthi haleluya haleluya ukudumisa uNkulunkulu. Wazi umthandazo ukuthi bakwethu usezulwini akakwazi ukuyilwela izimpi zakhe. So izimpi ngasisiwamule radio ngizisibonela ngawo sisinyazi ngolimali zisaliwa umfundisi uCaptain. Athi mayibambekile umfundisi Captain represent umfundisi Mzobe kuze umfundisi Msubo. In other words, ule radio uyadeserve ngempela ukuthi Ebenezer uNkulunkulu umgcine kwaze kwana ngumfundisi wami. Ngoba kuyiqiniso. Khona abanye bethu ngabe namhlanje mhlawumbe sihamba phe kwabo uma bethiwa abantu abafundisi. Akukhulumi ngane kwani bazali, khuluma iqiniso. Amen. I'm one of those people. Mina ngiyasishwarete. Sometimes it's even hard to pray 30 minutes before now. God, I have a man like my father and my mother who always pray for me. Abangibona ngingakangeni kwi-accident, bathi Msubo ngibonile lapha emsebenzini
but 1, 2, 3, 4 it yes, I repent. Repent, I will shoot some pull up who no matter who shoot we saturate. Let them repent, or repent on money, or repent on dana, or repent on food, repent on cocaine, who shares repent on Mzobe. Who for the your body level of people, almost when I in a sense said so good level, said when I get started, who fire. I level of when I repent you. Amen. Give Jaheka with figure Sunday. No matter what in full move, young Chelaway, the chance of says I won't shop. Sometimes when petrol 10 rand, was what? That was about 50 rand. You don't get to 10 rand, Ebenezer. Several months. Bidding up didn't wait 10 rand on board of Mzobe. So 10 rand. We should have as around. But anyway, I'm passing a message. Amen. It won't be about 10 rand. It will be about Amanda way. Ngizobe ngijahile ngoba ngiyazi ukuthi yey ukube bebengekho angazi ngabe kuphi. Amen bazalwane. Kanti ngisho mina ngisho mona mayisikhathi usithola lesokuthandaza njalo. Amen bazalwane. Mhlawumbe sesizuma sibe ngenyawo bese uthi verse 3 ngabe sebesigwinyile evutheni konama lwabo bethina. Amanzi ngabe asewele phezu kwethu kudlula isikhukhula phezu komphefumulo wethu kudlule phezu komphefumulo wethu amanzi akhukhumeleyo makabongwe uJehova ongasinikela ukuba sibe imphango yamasindo akho umphefumulo wethu uphunyukile njengenyoni ogibeli lwabacuphi ugibeli waphukile thina saphunyuka usizo lwethu lisegameni lika Jehova owenzile izulu nomhlaba sesophana simele nyawo bazalwane linye igama elinikezwe ebantwini ukuba sisindiswe nalo igama lika Jesu uJehova igama lakhe walipha igama lika Jesu uNkulunkulu waliphakamisa ngaphezulu kwegama lakhe amen bazalwane ukuze kuthi bonke ababheka kuye ubuso babe bukhanye bangaphinde bajabulizwe it is like 18 verse 20 igama lika Jehova lingumbhoshongo namandla olungileyo gijimela kulo abesiyalondeka siphakame sime ngenyawo mina nawe sofakazi uma bethi uNkulunkulu bengekho angazi ngabe sikuphi ziningi izinto esingene kuzo kodwa uNkulunkulu wangavuma nathi kuzo abanye bethu bayifaka etshwaleni bebhekile bazikahle thwala lithi iBhayibheli idawa neziphiki azikho ngaphandle komuso wezulu bayifaka kodwa bafaka ezinye ingane zethu Mzobe ngikhuluma nezumzali ngoba ngimla ngirepresent umzali yenze kube nengane ungayifundisanga ukuthi ibhodlela latshwala liphakanyiswa kanjani ukuthi uyenza ukuthi uyigwaziwe emakhelwane kodwa yakhe isidile uthi uyabheka lelo langa igwaziwe ngalo wena awuzange uthandaza ngisho ukuthandaza bese uyibuza ukuthi kaze yini le eqabile kanti amazenya bevulekile kodwa uJehova wangavuma ingathi uNkulunkulu ethi makasho njalo uIsrayeli athi uJehova bengenathi lento yokubonga into yokuba umzalwane awukwazi umntwana kaNkulunkulu ungabongi ingakho uNoah wasindiswa uNkulunkulu wamsindisa ngomkhumbi nefamily yakhe bewu8 amen bazalwane wabonga wathi uNkulunkulu ngiyabonga ekubongeni kwakhe uNkulunkulu wakhipha isiqomo awunganisho prophetical ekubongeni kwaNoah ebonga ukuthi usindile kuzamtholo wabonga uNkulunkulu wadabuka inhliziyo yakhe wazobeka uthingo lenkosazana laqala ngalelo lapho wathi njengoba ubonga Noah nami ngiyafunga ngithi ngeke ngiphinde ngiphuphise abantwana bami ngamanzi. That is the reason nginethi smoke ingakho noma inganetha kanjani ama-floods angithandazi njengegwala ngoba ngiyazi uNkulunkulu ngokubonga kaNoah uNkulunkulu wafunga othingo lenkosazana wathi ngizophinde ngiphuphise ngamanzi. Kanti lithi iBhayibheli uNkulunkulu lithi iBhayibheli imbongo zakhe zinguyebo zingu-amen lithi iBhayibheli uyame emazwini lakhe izwi lakho uyalihlonipha ngakho noma nganetha kangakanani ngeke nize nife amen bazalwane bakufa bambala ithi sign ukuthi bekufanele kubhujwe kodwa kubhujwa uNkulunkulu wafunga ngokubonga kwami nawe uNkulunkulu uyafunga namhlanje unamathuna wavalayo ezimfundisi ngizokubiza sengaphambili ngizocela umuntu kaNkulunkulu amen ngokubonga kwami nawe sithi Ebenezer Nkosi usigcine kwaze kwala awuvuma kunamathuna azovala kunama accident azovala umuntu kaNkulunkulu uzephambili